Jesu Kristu inkosi. Sizocela ke utata wethu, utata uBethuka, asivulele ngomthandazo. Sizocela ke siguqe. Tata uBethuka. Noba sizoyithatha le ndawo yokwamkela, siyinike omnye umntu okhona, ngoba utata wethu besebhizana. Ze andivakali? Oh. Lithathwa iholo nje ilizwi la. Nalapha kusho ukuthi awungene la. Thatha kancane.